Ngalomsindo wesando bazovuma, ngehlangu sikaMnyamande bazokhothama. Khokho khuluma thina mathambo, khokho khuluma thina mathambo, khokho khuluma thina mathambo. Ngizwa umoya ovunguza esitabeni, ngilalela amaphimbo akhuluma ngasemfuleni, abuzana wodwa ukuthi sifeleni. Khokho khuluma thina mathambo, khokho khuluma thina mathambo, khokho khuluma thina mathambo. Ngibona intsha ishintsha inhliziyo zayo izinyembezi zikhalela ontanga abafa bengakhulumanga nezipendulo ngokufa kwabo asizitholanga umphakathi nawo awusukumanga abaphathi bomphakathi nabo bathule nasi isimanga khokho khuluma thina amathambo khokho khuluma thina amathambo khokho khuluma thina amathambo Ongizwa umsindo wesibhamu oduma ezilebeni kazokabani umphefumulo ozohamba ngibona kujika amanzi acwebile abamnyama umuntu omnyama useyinyama ebona amanzi ngibona nanka amanzi ejike bamnyama abika ife elimnyama bafela izinyamazane ewe ke khehla lami okubuhlungu ukuthi laba belungu basetshenzelwa abazali bethu basemhlabeni wethu banisela nangomfula wethu asithule ngoba sizilimi ukuthi kunzima ukulwisana nomuntu okude kukhona impimpi ohleka naye osizana nayo ohlala naye endaweni eyodwa nami nje ngale nkondlo mhlawumbe senizongiculela amagugu phela iqiniso alithandeki khokho khuluma thina amathambo khokho khuluma thina amathambo khokho khuluma athina amathambo Ngibona omunye uphephethe isibhamu sakhe bathi cha siyabaphungula babesanda bulala uSifiso phungula noma ngawageqa amagula mhlawumbe vele ngale nkondlo sengiyamuka noma ningangibuka ngeso lenzondo vele bababulele balele emalibeni iyaphela intsha yakithi bantu bakithi sikhulumeleni khokho khuluma thina amathambo khokho khuluma thina amathambo khokho khuluma athina amathambo Ngibona amathuna angenasidumbu phakathi wemphakathi wakithi kufuneka abantu bakithi kwasenyakaza umhlabathi wawo lamathuna lokho sekusho ukuthini umkhuba usekhaya nina nibulalana nodwa kodwa aniboni inhliziyo zonke abakayikhonjwa zingcolile amaphakethe abanonile abababulalisi ngoba bonile kuba indaba iseswini uma umthetho womphakathi uqina ikati nalo lola lezikho awu kodwa nkosi yami nansi inkondlo izongibulalisa thula manje amaqiniso amangaka nkondlo kanti kwenze njani usowenza ngathi awazi ukuthi kufe bani Ngibona amakhehla amathatha akhalela ukhehla wakwaMchunu naye osanda hamba ngokukhulu ukuzuma ngibona izinyembezi zontanga zehlela kumakhalekhukhwini ngibona imibhalo yabo hawe akasekho ngempela emhlabeni kwaze kwalinuka ukufa musani ukunuka ukufa ukufa uma kufika sikubona sikwazi ukukubamba nokukuthinta lo mbulele bengamkhomba ningamthinta niyangiqonda ukuthi ngichazani khokho khuluma thina amathambo khokho khuluma thina amathambo khokho khuluma athina amathambo athi amathambo sukumani nibaxoshe ngoba bayaqoba bayavungulwa bakhuza ubuhlungu beni abanakuzwa athi bafike banikezwa isandla bona sebefuna ingalo yonke cishe bawudla umentshisi gazi izinkomo zeni bezodlaphi athi amathambo bathi bona ihluhluwa kusiwa amanzi okuphuza ingakho benisela ngawo futhi anizukubatshela ngawo athi amathambo bona kunephepha elibagunyazayo andokuba benze okuthile angazi ke ukuthi lokho sekuchazani khokho khuluma thina amathambo khokho khuluma thina amathambo khokho khuluma athina amathambo nasi isandla sinqaka izingcingo emkhathini zingena ziyashintshana lukabani lolu ngibona isandla esinoboya sithi qinisekisa ukuthi umphakathi awulwi ngale mphefumulo esesikhiphile wehlisa ulaka uthembisa ukuphuma kwelanga ukuthi uma kuphuma ilanga zizosula izinyembezi zabo uma kungenjalo ubonisa ukubaleka kokukholwa ubatshele ukuthi akubuyisele okubi ngokubi bazokholwa vele bakholwa thina bacaphunele encwadini engcwele egcwele ababulali kade saba ngababulali khokho khuluma thina amathambo khokho khuluma thina amathambo khokho khuluma thina amathambo ngibona ubuso bontanga busebuthongweni bavuka bengenazi izitongo balala umphumula wafuthi ubani oseqamba kuhlazo uthi umphakathi udinga umkhuleko emphakathini wenu udingeka ubulungiswa neqiniso thokoza ke khehla lami seniyakwazi okumele nikwenze dude emndenini elahlekelwa lwehlo olungehliyo bontanga thina esisele emhlabeni sosala singenakho ukuthula kodwa imiphefumulo yenu sifisa ilale ngokuthula ngizobulwela ubulungiswa neqiniso emhlabeni ukuze nemizimba yenu ilale kahle emalibeni thina esisele ukuzingela soze sakyeka ngeke siliyeke usiko lobaba omkhulu ngisho ubaba uhlanga lomhlabathi ngayifakaza leyo ndaba manje ke uma singashiya amasiko nemvelaphi sophilaphi ngoba nembilaphi nayo ivuna isilonda babulawelani nibabulalelani Selokhu izimpilo zethu zalawula umthetho wephepha salahlekelwa ukuphepha kube kuhle ukuthi inkankane nenkankane eseliyodla umsundu wangakubo cha phela niyasidelela nigade impukane yenu ingadlali kithi yazi ithi ingaqoba ithambo yejwayele impi yakamabona bulawa inkukhu nempaka uqobo lwayo akukho thusi lathetha lilodwa nifunani imphefumulo yendle emnyama inyama yini nihlulwe kwenza umsebenzi wenu wokubabamba abasizi isigebengu bangamaphisa azingele ngocelemba nemkhonto senibadubulelani kwelakithi iyadliwa ke inyamazane kwelakithi iyacushwa ke inyamazane Kwelakithi iyadibhiswa ke inyamazane. Kwelakithi inyama engacelwa ke inyamazane. Ninoma sekunehlula ukusiqapha hambani lapha buyelani kwelakini la inyamazane eyinhlobiso yeni khona ayisuka ngiyekeni ngikhulume vele sekuqhude manikinika abangasanikwa nethuba lokuchaza uzochazani umuntu umphefumulo ungasekho vele wayekeni amathonya ethonyane vele kade yayisimbulazana nala kithi inkhohlisana ihlomile uma kunesandla somuntu womphakathi utshwala ke kubila ngambizane Nansi inhlanzi ishela ngamanzi tshelani thina ukuthi senze njani salila kungafanele sacela ukuthula esigodini sakithi kwanhlanga simuka nomoya dlala ezinswelaboya ezithi izingonogada zithi isigadi isiqiwu kanti isigadi amaphisi impisi lezi bathi akuhlangana lahla nalodwa kodwa ngibone ngathi bayaqomeliswa abanye ngokwanda kwale mphefumulo emathuneni sikhongethwe esinyama kwaziwa thunga labuya nankintsho lona umvuka wendulo kuzokweqana izibiba kukho tholele emboma lahliwa ingwenya kwacweba iziziba noma ningangiziba seqa imbhantshi ukujiya iqala ngobuhle igcina ngobubi oze unyathela injobo yami kanogwaja iqubuka amaqubu ikhanda lingakhelwa ngoso ngelanga yazi nina nizowukhomba umuso notshwala nina nizowuphemba ningawothi ngothi ngasho thambo lenyoka hlaba omzondayo uthi luxabe eguleni inkondlo wena ungumasiza ungumabuya lapho ngabuya indoda udwendwe labasha liyaphindana ningalokhu nishayisana ngamakhanda niyabazi abenzi bobubi ukuthi bakuphi ayihlome ayihlome ihlasele kuhlukana inhloko nesixhanta ameva aphume nobofu asifune incazelo siyazi ukuthi akucala laswela izaba abakwenzayo kunqanye kufana nesithupha sonwabo Dlalwa ngathi. Baba Mantengu Mlondo Gabayi Mkhanuka Juba ede Mkhuze kawelwa uwelwa zinkonjane zona eziphapha phezulu lomathithi Mantengu Ngilunga lomphakathi nginokulalela inkulumo yomphakathi siwumphakathi sicela umhlangano nabasebona amanzi Sinembuzo manje silangazelela inkulumo esuka kubo mhlawumbe sibone ukuthi siyakwazi ukuthelelana amanzi yise sathelwa zinyembezi negazi imjuluko yontanga bebaleka bezephula siyacela baba iyagodla nxa igqula iyehlisa nxa inxenxwa siyacela sifisa ukubabona emehlweni ikibambane ngehluthu uma besidelela phela sifelwe ngabantu thina ngiyaxolisa ukucela nginomphefumulo ohluthukile ingqondo nayo isathukile uma ifinyelela kuwe lenkondlo ngicela wazi ukuthi lotsho umfanyana osakhula ofisa ubumbane emhlabeni ngikhalela imphefumulo edunguza emaweni ithemba labo lisala endleleni thina amehlo ethu sonke sibuka wena uma uthula ungasho lutho sizothi unolwazi ingqondo icabanga noma ngayini uma ididekile ngakho kuhle ukuthi usihlelele umhlangano sifisa ukuphefumulisana nabo umoya owodwa phansi kwehlahla asiwadinga amaphoyisa lolu daba lomphakathi sicela kuwe mphathi womphakathi siwumphakathi siphakathi komfula nelangabi nalona lesi sandla sisiqoqela lemphefumulo siyamcela ukuthi ebe khona cha kodwa ukhona kodwa sizukunaka lokho manje sicela nabazali balaba sebephumule nabo bebe khona uma ifinyelela kuwe lenkondlo ngicela wazi ukuthi lotsho umfanyana osakhula okhuthaza ubumbane emhlabeni yebo iva likhishwa ngelinye kodwa mhlawumbe umphakathi awuzukunaka lokho uma bezokhuluma amazwi aphusile singcwaba abantwana abasebasha singcwaba ithemba labazali singcwaba amaphupha abamandla angako ukubakhulisa abasezi nokuzosikhalisa sazi bazobe bezikhalisa kodwa hlezi umphefumulo ubuzoduduzeka ngaleyo nkohliso yabo ithemba ligcwala umoya siyacela sicela umhlangano baba siwumphakathi siyakuthuma engathi ungaphuthuma uma ifinyelela kuwe lenkondlo ngicela wazi ukuthi lotsho mfanyana osakhula okhuthaza ubumbane emhlabeni ngiyilunga lomphakathi ngilokulalela inkulumo yomphakathi siwumphakathi sicela umhlangano nebona amanzi sizobonga uma isicelo sethu sizoba impumelelo sizohlala silinde impendulo ngalomsindo wesandla bazovuma.